Siyabonga bazalwane, siyabonga. Ngicela sibhekeni sibuveni neprogram yethu quickly. Ngicela nje ukudlulisa lama announcements. Iprogram yethu yanamhlanje bazalwane limited kakhulu ama hard copies. Ngiyacela ukuthi ama-overseers asicele ukuthumela ema-groupini ama-regions so that abazalwane bezoyiviewa from amafoni wabo. Elandelayo njengamanje siya kwi-revival yethu bazalwane, siya kwi-revival or kwi-word of welcome first. Ngicela sidedele our senior bishop, ubaba wethu Mangethe, ngesihle isihlabelelo sisukumisa indoda endala. Amen. Uhlala hleze. Amen bazalwane. Amen. Amen. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngokukhethekile ngibingelele indoda yombono ubaba uTM Shongwe kanye nomake senior bishops namabishop nabomama ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi. Amen. Cha bazalwane ngizokwenza nje okuncane ukuthi ekhaya uma kufika abantu noma bezolobola bayamukela. Manje nami ngizokwenza lokho nje bantwana basekhaya ukuthi siyabonga ubukhona benu nonke. Siyabonga nonke uma nikhona la ezweni lase-KZN. Ngicela nje nishayele izandla bazalwane. Izandla ey'nkulu bazalwane, ey'nkulu. Sibonga nje uNkulunkulu bazalwane, besingathembile ukuthi siyophinde siphinde sibuye la Mdimane. Kepha ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wasivulela amasango. Ngizosho nje ngizotshela abazalwane esinabo ukuthi njengoba sikhona kulo muzi ama-bathroom abomama angabi yiwo lala angabe khoneni bese kuthi awabobaba abe ngapha ngenhla. Engikucela kakhulu nje bazalwane ukuthi sinakekele abazalwane abasivakashele. Sibanakekele kakhulu singabanyatheli thina amakhona. Ngaloko nje ngiyabonga egameni likaJesu manje kuze kube phakade. Amen. Jehova sidumisa wena siphethe shigama lakho Jehova sidumisa wena. Ngizwisisa kahle. Tshela umakhelwane ukuthi umnandi ukuba la. Mtshele ngesiphuthu sesileqhamuke evini. Mtshele ngesiNgisi ukuthi nice to be here. Mtshele ngesiZulu kumnandi ukuba la. Hallelujah. Mtshele ngesiSuthu kuthiwa Sure. Mtshele ngesiSwati kuthiwa umnandi bana. Okay, bazalwane, ngicela sibuyeni siya kupastor wethu Sibeko uzosenzela introduction yabaholi bethu ngesihlabelelo lesi side kade ngithulile. Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu, amen. Mncane-ke bengizokwenza sibingelele ibandla lonke, abaholi bonke, pastors, senior pastors, bishops, senior bishops, ngokukhethekile baba nomama Mkhatshi, amen. Ngiyabonga nami ukuthola ithuba sizokwenza i-introduction yabaholi bebandla. For mainly two reasons. Reason number one, ibandla lethu is growing at a very, very exponential rate. So kungenzeka ukuthi umholi ombona lapha phezulu mhlambe last year bekangekho. So senzela ukuthi sazane kangcono sonke. And another reason ukuthi si-travel from long distances, bazalwane. So before siqhubeka nenkonzo yethu fanele umoya wehle ukuthi abantwana bekhehla sibaphelele bonke. Amen, bazalwane. Ngibonga-ke nami ithuba imvela kancane-ke lethuba. Enenye indoda bamntuli yashada lapha ngo-2024, 2025. Ngiyakhumbula ngosibazalwane nakusadume le nto kasuma mkaMankolo. Amen. Yashada le ndoda, mayiceda ukushada ithembisa unkosikazi wayo, yabona nkosikazi, mangathola ithuba nje lokuma pulpit, angeke ngihlale phansi ngingakasho ukuthi sukuma mkaMankolo. Amen bazalwane. Amaviki aphenduka iy'nyanga, iy'nyanga ziphenduka unyaka, waphela unyaka wokuqala. Umama lokuhlala semtsetseni njalo uma kuyiwe enkonzweni, uthi kungenzeka kube ithuba namhlanje lokuthi kuthiwe sukuma mkaMankolo. Uthe lapha unyaka wesithathu nje lapha phakathi nendawo, kuze inkonzo enkulu, kuze u-arch kuleyo branch. Amen. Uyeza u-arch, kuyamenyezelwa, abazalwane baphelele bonke enkonzweni. Inkonzo seyiqala, u-MC uyasho ukuthi u-arch angangena noma yini, bazalwane sekaseduzane. Iyaqhubeka inkonzo, ngasimangathizeni nje lapha egeyidini, imoto beyidrayiva wabambatha. Simangathizeni lapha egeyidini, le ndoda le eceda ukushada leyo, uSikhosana isibongo sayo. Akhona amaNdebele lotshani. USikhosana lo, imoto ka-arch ayikhona ukungena egeyidini, khona iPolo elipake lavundlisana. Maye ubambatha wathi angena ngemoto, imoto akakhona ukungena, sekudingeka umuntu ozoya phakathi ayomemezela uthi, "Mfana wePolo, phuma uzosusa iPolo lakhe egeyidini, u-arch ufuna ukungena." USikhosana ngazibe asafike nini kuleso sidididi. Ezwakala uSikhosana athi, "Ngakhathazeki, ngizabuya mina ngiyomemezela phakathi ukuthi mfana wePolo, phuma, u-arch akakhona ukungena." Bamangala abazalwane enkonzweni, uSikhosana ungena uyagijima, uyaphephezela, ushona pulpit, akasaceda ku-MC ukuthi MC kunesimemezelo. Uvele uhlwithe imayikhi, uthulisa ingoma, "Thulani bazalwane, kunesimemezelo esiphuthumayo engifuna ukusenza, kodwa ngaphambi kokuthi ngisenze lesimemezelo, nginguSikhosana nje, angihambi ngedwa, hamba nomngane, sukuma mkaMankolo." Amen bazalwane. Bayasho ukuthi uye wabonakala uSikhosana masephuma inkonzo banomfana, banikezana imali. Asizingeni-ke lezo ukuthi imali zami, indaba zabantu, asizingeni lezo. Bayakhuluza abazalwane. Oh, uSikhosana wayethe umfana. Hawu. Okay, now uSikhosana wayethe umfana, there is a moral to the story. What is the moral of the story? Ithuba mangatholi, create the opportunity. Create the opportunity. Ithuba mangaveli, uzoyithola kanjani? Siyaqhubeka siyasebenza bazalwane. Sibingelela wonke amagatsha akhona, wonke ama-regions. Nisesekhona msibazalwane ngithi? Ngiyanibingelela ngesiZulu, sanibonani. Akhona amaNdebele, lotshani. Lotshani maNdebele, ngiyakuzwa mamsikhosana. Lotsha, lotsha. Akhona amaSwati, sanibonani bomnandi. Makhulu umSwati fawehlise le tone kancane. ISwati asinakhe. Amen bazalwane. AbeSuthu, amaPedi, amaTswana, dumelang. Amen. Akhona amaTsonga, avuxeni. Wena amaVenda njani? Khona ngashiya ngaphandle. Sinawo amaChina namaPakistan. Simo sibabethu lapha, simo sibabethu mhlawumbe khona usibali. Wasibali. NgesiTshali masibingelela sithi ching ching. Awuzwela. Siqala nge-Durban Central, Durban Central. Bakhona abazalwane base-Durban Central? Sicela ubuholi bonke base-Durban Central. Usukume nje, usukume sishaye izandla. Durban Central, abaholi bonke base-Durban Central. Siyabonga. I-Durban Central abazalwane laba thina masiyobhusha ekwarini, bona babhusha eBhalito, babhusha izimbali, babhusha iMhlanga Rocks. So if you want to make friends la ebandleni, I think yibo abazalwane besishongalanga. I-region is hostile Northern Natal, bakhona. Khona abazalwane baseNorthern Natal. Northern Natal khona, ukhona baseNorthern Natal. Siyabonga, siyabonga bazalwane. Bazalwane baseMpumalanga, khona iMpumalanga? Yebo. Mpumalanga. Yazi iMpumalanga bathanda uzenza juice. Basiqala ngeGodswill. Awusamanga xoxa, nikhuluma nje eMpumalanga lapha sikule Godswill. Manje sekhona i-Angels View. Yabona nje bazimisele ukuthatha izinto balethe eMpumalanga. Cela ubone bonke baseMpumalanga msukume, msukume sibashayele izandla. Amen. Abazalwane babalulekile ke lapha siya kubo. Badlula ama-border gate, badlule ama-toll gate. Bazalwane baseSwaziland, Swaziland, ikhona iSwaziland? Seyifike iSwaziland, sicela ubone baseSwaziland sukume. Izandla, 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 izandla. I-region elandelayo i-region yase-Gauteng. Khona i-Gauteng? Gauteng Gauteng. Isijeyiso. Gauteng isijeyiso. Yo. Siqhubekela phambili, sicela ukubingelela itafula elikhulu, itafula labo-overseer, injini ke yebandla le. Thina simasele siphupha amavesi, bona babe bagijima nama-spreadsheet, nama-database, ney'mali zebandla. Sino-overseer ubaba uCele, sicela suku bamcele noma mcele, abakhona bamcele, ngibonile kahle. Bamcele, bamcele.